Okay, bafethu sengibuyile-ke no part 2. Samfonela lo mkhulu-ke manje ngithe ukudlulisa isikhashana. Samfonela ngimsendele iy'namba. Eyilo umkhulu uMabaso. Safuna nje ethi ugijima nje. Simfona. Kehlala. Yebo mkhulu. Yebo yebo. Ngisacela ungithathele into yokubhala ke kehlala ngikubizele lezi namba. Okay. Ngifake ungifakele Shoprite lo mfana. Oh. Ngizolinda nje thatha into yokubhala ke ngikubizele. Awuqala ukubiza. Okay, ziqala ngo-M. Ngo-M. Bese zithi 2410. Subhalele. M0. Ngithi mina ngithi iqala ngo-M. Bese zithi 24 10 13 99 47 7 00 4. Yeah. Igama. Oh, igama esigumede sakhile gumede. Ngitsho yena bewuyifakayo igama lakhe. Angithi uyena usakhile gumede. Lo usakhile gumede obekade eyifaka. Oh. Sakhile gumede. Sakhile gumede. Yeah. Okay. Ngifaka u2000 lapho ke. Okay. Iphini ithi 15 57 ithi 1557 iphini ya. Okay ke angizwa mkhulu. Ngiyabonga kakhulu ukuthi ngizobuyela kuwe. Okay ke hlala musheshe ubuyeleke kumina ngoba ngizothuka kuba busy ami. Okay. Ngiyabonga mkhulu. Okay bafethu usiyahamba ke manje uye Shoprite ofika ebhanki. Ngiyabuya no part 3. Mina nje ngisacela niqhubeke nishare ningifollowe nihambe no subscribe nalapha ku YouTube channel wami khona ngizoza namanye ama video. Ngiyabonga.